kwenzeke mina nje? Luma. Hayi bona ngihlonipha ingane yami wena. Wena mzane. Uthathe ubaba. Noma la. Ngihambe ngiyolanda imithi khona bezosifica sesila. Memphambili sihambe imithi lapho sathi. Uqhamuka ibheni. Alimhlophe ligijima. Aso. Yebo. Iphi ngani yami? Hey, lalela. Wangitshela indaba yale gatshana lakho. Ngizokuthumela i-location. Ufike qathatha nalelo thwasa lakho. Lapho. Now is the location to secure like. Ganhamos, sério! Oh my God! Eu tive ganhado, Iphi ingane yami ngempela? Futhi sekhona baba. Bazokuthenga ngibelese ingane.